Sanibonani, welcome to podcast with Pepenuka. Nginomholi. Awuthi ngiqale ngimkhawule uthathe ibusisi. Nami ngithatha kuwo. Oh, hayi siyabonga. Amen. Kunjani mkhulu wami? Ngiyaphila baba Hayi njani? siyaphila. Bengicela nje ukuthi izo-introduce ukuthi ubani. Yebo siyakwazi kona but nje ukuthi introduce ukuthi ubani, ukhonzaphi, then bese ngikubuza nje lama-question ayi-2 enginawo. Ngicale ngokubingelela wena Nkosi bese ngibingelela ababukeli wherever they are. Obabingelelayo Archbishop ugcina Masuku Isibongo ebandleni le-God Praisers Zion Ministries eli-based eNdlunkulu yakhona iseswazini. Inama-branch eSwazini nangapha eSouth Africa akhona ama-branch. Oh, amen. Amen. Siyakwazi udlalile indima enkulu kuZion. Amen. My first question nje, uZion ngokubuka kwakho, uZion manje ume kanjani? Usahamba right na or khona lapho kumele ushintshe khona? Ngiyawusaba lo mbuzo Nkosi kakhulu, ngiyawusaba in a way that ngingabona mina ngendlela yokuthi ayilapha akusahambi kahle, efika omunye akhombe kimi ukuthi ngani nawe manje udlala insimbi. Uyayibona indaba kanti mina ukudlala insimbi ngibuyela kuna indaba naye uJesu wake wathi ukuze ngibazuze kwamele ukuthi ngifane nabo. Uyayibona indaba lokusho ukuthi ivangeli engiliphethe alisilo lwaZion kuphela. Njengoba nawe nangabe ukhonza usenkonzweni noma ngiphi akusilo lalapho kokuthi li-based lapho. Ivangeli esiliphethe asithi simaZion sishumayela wonke umuntu ukuthi enze njani aphenduke. Mina mangishaya insimbi kukhona abantu abazizwa ngcono insimbi, so abangamuzuzwa yona. So iZion kumele ithole lokho ekufunayo kimi, then nabanye abangasiZion kumele ngibenze njani ngibazuze nge-taste yabo. No, singaku-understand. Yes. Alright, siyabona la ukuthi sikuma-award eZion. Yes. Ngokubuka kwakho nomqondo wakho ukuthi yinhle yes lento abayenzile. Uthini wena kumaZion lawa asemakhaya? Abanye bayibonile lento le. Abanye bayishaya indiva bathi hayi sizoyibona. Uthini kubo kulaba Zion laba bayibonile but bayiyekelela nalabo abangayibonanga asebezoyibona manje asebezoposta lama video la? Yes. No, Nkosi, what I can say is that umsebenzi omuhle lo. Abawuhlelile, bawuhlele kahle, siyabonga. And sithokoza in a way ukuthi we wish ukuthi uNkulunkulu abapha amandla baqhubeke baphakame njalo baqhubekele phambili. Kulosekhaya lobambekile simzwela ubuhlungu ngoba kuhle kakhulu kusezoba kuhle. Kuloyo mhlambe onyansayo ngingaba nokuthi nje there is no need yokunyansa. Awukulandelela uhlole because ubunye buyadingeka. Singamabandla sesinento yokuthi loyo sowubhekelela ibandla lakhe. Mawungimeme ebandleni lakho sengicale ngibuka izinto ukuthi ulibandlele kusiphi isigaba kanti uNkulunkulu noma ke uJesu bekanganayo bekahamba nabantu bonke. Kusho ukuthi the unity lekhona lenziwa yilabantu abadala yinto esiyifunayo eyiyo labahlela bayenzayo. Last question. Nominated? Yes, nominated. Kuyiphi category? Angikwazi ukuwabala but awu-6. Yo. Ama-category awu-6. No, ngingawabala uthola ukuthi ngigcine sengiyaphambanisa. No, nginankinga ngifisela inhlanhla. Ngiyazi ukuthi uzogqubula wonke. Hawu nani kumusa waNkulunkulu because okukhulu nje kwesinominate nabo ngabe sibambene kuma-category afanayo noma ehlukene but nje ngibafisela inhlanhla because nalaba enginominate nabo it's not a competition, akusi futhi impi. We understand lento le. Mina kimi nomination it's a big thing. You understand? Ngijatshulisa nje ukuthi njani iyodwa uNkulunkulu kuyisibusiso kokuthi I'm nominated. So ukufika ukuthi bavotile ababukeli, we wish ukuthi ababukeli njengoba nabalandeli bethu bavotile siyafisa ukuthi kuye ngendlela. Nami ngiyafisa ukuthi hey lo 6 ngobambe ngesandla but ke kufuna ngibe naso isikhala enhlizweni ukuthi kungenzeka ngingatholi ngisho eyodwa. Uyayibona into enjani? Kodwa le ndlela abavote ngayo ababukeli ngiyethemba ukuthi angeke siyisole sosebenza. No, ngiyabonga mkhulu. Kubonga mina baba kakhulu. Amen. Ngicela ukuthi uthembise ababukeli uvumile kimi ukuthi uzohlala nami phansi senze interview podcast. Yes. No problem. Anytime sohlela kahle nje nawe. I think
so shintsha amanamba senzele ukuthi njengoba seswazini na uthola isikhala noma nangithola isikhathi ngize South Africa ngingabhizi kakhulu bese ngiyahlela ukuthi ngifike office noma sidibane la sidibana khona sale phansi bese siyakhuluma kabanzi. Hayi ngiyabonga. Amen. Thank you so much baba. Ubusiseke nawe baba. Umsebenzi wakho uphakama. Hayi ngiyabonga. Ngomzimba noma No, abakhulu ngemisebenzi yabo. Igalelo laka Sizi siyalazi, laka mama siyalazi. But nje before, ngicela ukuthi nje abulisa ama viewers wethu. Bese introduce uThubani siyamazi yes. Kodwa nje introduce uThubani nokuthi ukhonzaphi bese ngiyaqhubeka nequestion eyi-1 nje ngaye. Amen. usiphumelele Mbambo isayoni senkosi ngiyisayoni nje ngoze ngife. Siyabonga. Bengicela nje ukuthola nje umqondo wakho ngale event le lokuthi nje yes we know ukuthi initiative enhle abayenzile abazalwane. Uthini umqondo wakho lana ne message eya kuma viewers wethu emakhaya nabangekho la? Yonke into oyicabangayo akufike la uyenza khona bese uya understand ukuthi ingane ayizalwa isindala iqala ibe ingane khona izokhula. So amaZion Crown Awards into enhle iyaqala sisesiqalweni manje ngoba semlandweni ukuthi namhlanje ngomhla ka5 April 2025 kwaqala isiqalo esisha kwaqhuma isiphethu samaZion. Oh ngiyabonga. Ebungazwa ebongwa abantu abangavamisile ukubongwa nokurecognize. So ukuthi namhlanje kuqhuma isiphethu, I don't want to lie to you, it's a beautiful day. No, ngicela ube kubambezeli. Ngiyabonga. Thank you so much. Amen. Ngiyabonga. Pepe Newell podcast. Aw pepe nyo. Sanibonani emakhaya, igama lami unyaka omusha kaMbatha, abaningi bangazi ngonyaka, and then ngikhonza Blessing in Christ, ngi-artist ne-gospel. Yes, nginominathiwe namhlanje njengoba sila kuma Zion Crown Awards. Okay, mfethu. Oh, unominathiwe? Kuyiphi category? Category ye-Zion Instrumental. Hey. Yeah, bengicela ukubuza nje ukuthi ubhekene nabo bani? Hey. Kunzima kakhulu kodwa ke akukho nzima ngoba sonke senza into kaNkulunkulu. Akukho nzima owinile vele siwinile already. Nginominathiwe futhi ozakwethu enginabo kule category ubaba uGcina Masuku oBishop and then kube umfethu uThepho from eBotswana. Oh, okay. Yes, okay. Yes. Alright, mfethu ngokubuka kwakho uthini umqondo wakho or amazwi wakho ongawahambisa kumaZion ayibonile le invite but azange ayithathele ekhanda or ayithathela nje phezulu? Athina amazwi wakho kulabo abangekho la? Hey, ngiyafisa ukuthi ngikhuthaze nje abazalwane kakhulu baseZion ekhaya ukuthi asikhuthaleleni ukuthi siye into njengalezi. Izinto lezi ezisiphakamisayo futhi zisebenza kakhulu ekuthenini ne-youth ikwazi ukukhula ngaphansi kwalesandla lezi because umculo nje uwodwa uyakwakha usesemncane ukhule njengoba thina saqala sisebancane ukucula. So usakhile ukuthi kuze size sifike la esikhona it's because of sakhiwa umculo. So into ezifana lezi ziyasiqoqa naseyintweni nje ezingekho right masemculweni noma sizibandakanya nezinto ezinhle njengalezi ezisa impilo phambili kwenza kube kuhle kakhulu ukuthi impilo siyazi ukuthi impilo iqondile. No, siyabonga mfethu. Yeah. Siyabonga. Sifisela mfethu inhlanhla ukuthi ubuye nayo. Inhlanhla mfethu ubuye nayo. Ngiyabonga kakhulu mfethu, ngiyabonga kakhulu. Impela kuzoba kanjalo. No, mina ngiyalazi igalelo lakho so ngiyazi ukuthi kanjani uzobuya nayo. Amen. Siyabonga kakhulu mfethu. Siyabonga. Qhubeka njalo nani ni support nanje ni support ngakhona. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Amen mfethu. Siyabonga. Ngiyanibingelela emakhaya nonke igama nguSiba odume oseqalile nje sengenile endimeni yomculo wegospel. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe ingxenye yalo mcimbi omuhle kangaka kwamaZion okhona namhlanje. Okay mfethu. Usiba ukhonza uSiba omunye ngisebenzisana kakhulu nabazalwane bamaZion noma ngisenkonzweni yabapostoli kodwa nje ngisebenzisana kakhulu namaZion ngoba uNkulunkulu simunye nje uNkulunkulu simunye. Siyabonga mfethu. But okay, i-experience yakho usasebenza nabo abafowethu ababala emaZion injani? Experience into engiyifundile kakhulu ukuthi umculo wamaZion nangokwenkonzo yamaZion ila isikakhulukazi kwi-traditional yonke into izalwa khona. Uma ngabe ngila ngithola even njengomculo wegospel nje
ngiyabona nomculo wami even ngiwukhompoza akwenzeki ingabi khona into eyisayoni phakathi, so ngi-experience kakhulu ukuthi nokubumbeka kwama-voice kakhulukazi uyawuzwa umculo wamaZayoni uma ulalela ukuthi yaqubuka nami njengoba ngumbhali wey'ngoma ukuthi ngikwazi ukubumba into ehlangene yiba ngihambe ngisebenzisane namaZayoni. Okay. No, ngiyabonga mfethu. No ngifisa nje konke okuhle mfethu. Ngiyacabanga ukuthi ngoba usebenzisana namaZayoni next day bangakunominate. Definitely ngisebenzile nonyaka omusha kwenye project yethu ethu Jehova Kayeki siphusha unyaka omusha kaMbatha oyilunga lakhona la eZayoni. Definitely ngonyaka ozayo khona into engenzeka, khona into esingayidudula ize sithathe sibeke kuwona futhi ama nomination. No, ngiyabonga Mtakabasi. Siyabonga mfowethu. Siyabonga futhi.